ngakube ukungcwatshwa ngamabhokisi kunamthelela muni? Baba wathinta indaba futhi mawukhuluma ngebhokisi. Njengoba thina singabantu bemvelo, uma umbhekisisa kahle umuntu uyinhlanganyisela yemvelo. Laba abavamise ukusho ngaleli ulimi lolwabo bekhulume ngama element aphila kumuntu, bekhulume ngomhlabathi, bekhulume ngomlilo, bekhulume ngomoya, bekhulume ngelento lina ngamanzi. Bese sekuzoba futhi amatshe futhi ayingxenye yethu angwashike mina amatshe bavamise ukusho for mina ngwashiya amatshe. Okusho ukuthi kahle thina siyinhlanganisela yalowo ma element lawo njengoba sikhona lemhlabeni. Yingakho sinegazi eli representa kakhulu amanzi. Ayinidi futhi amanzi kuthina ngesikwazi ukuphila ngekho. Sinemelanin erepresentwaielement yomhlabathi. Imelanin leyo hayo ukuthi thina sihlangana nomhlabathi. Ngiyafisa ukukulungisa futhi lokho ngendoda yomlungu eyabumba abantu. Sihlangana ngomhlabathi thina ngenxa ye-energy ephila kuthina emelanin. Yes, njengoba umuntu mayisuke eyithwele ikuhlangana lama energy lawa ngoba phila kuthina ngaphakathi bese kwakhe kumntwana. Nabantu bokuqala futhi bakheka kanjalo elokhuzeni emanzini kwahlangana lama energy lawo. Okusho ukuthi lama energy aphila thina ngaphakathi. Hayo ukuthi abantu babunjwa indothe engifuna ukulungisa lento omunye uzodideka ngoba abazi ukuthi sihlangana kanjani nomhlabathi. So hayo ukuthi kwakuyindoda eyibumba abantu kodwa bona bathathe umlando wama energies wemimoya ephila kuthina ngaphakathi base bewenza waba physical kwangathi abantu babebunjwa indoda kanti kwakuyimimoya ekukhulunywa ngayo. Yes, so njengoba ke siyinhlanganisela yale mimoya lena okuyiyona yakhanda umhlabathi, okuyiyona eyenza kwaba khona amatshe, okusho ukuthi nathi siyafana nokuthi siwumhlabathi ngoba vele siphila ngani khona nale element yomhlabathi kuthina. Amathambo ethu ayitshe. Okusho ukuthi masuku ubona itshe lapha phansi ubuka ithambo lakho. Okusho ukuthi uma sihamba emhlabeni thina kufanele siyobuyela back emhlabathini. Sitshalwe, sasithi siyatshalwa ingakho makuthiwa umuntu uyatshalwa. Ngoba uma uzotshala umuntu awukwazi ukumfaka eboxini ngoba ngeke izimile lo yonto uma uzoyifaka eboxini. Umuntu kufanele adliwe umhlabathi ngoba umhlabathi uyafana ukuthi umaka uthina. Yes. Kufanele amathambo akho okuwamatshe ahlale emhlabathini njengoba sengishilo ngathi uma sikhuluma ngamatshe iwona ayithambo lomuntu. Okusho ukuthi ithambo lomuntu lisuselwe etsheni. Amatshe ke nomhlabathi